Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Igcine iphumile i-documentary ekhuluma ngokufa kukaSenzo Meyiwa. Le documentary iphume ngoLesine lomhla ka-7 ku-Netflix. Ngokwale documentary uLongwe Twala, ozalwa umculi wakuleli uChicco Twala, uyena umsolwa omkhulu kuleli cala. uSenzo Meyiwa wadutshulwa wabulawa ngomhla ka-26 October ku-2014 esemzini kaKhelikhumalo oseFosloras eGoli. Le documentary ilandela yonke into eyenzeka ngalo lolu suku. Kwenye iziqephu zale documentary kuvela ukuthi uLongwe Twala waba nengxabano nosisi kaKhelikhumalo uZandi Khumalo. uSenzo Meyiwa wabe esezama ukuthi avikele uZandi. Thiwa uLongwe wabe esekhipha isibhamu wakhomba uKhelikhumalo waphinde wakhomba nosisi wakhe uZandi. Thiwa uSenzo wazama ukulwela laba bobabili, uLongwe wase eyamdubula. Noma singaqinisekisiwe kahle lesi story, kodwa kunobufakazi obukhomba ukuthi kungenzeka sibe iqiniso. Kuvela ukuthi ngemuva kwalesi sigameko uKhelikhumalo wabe esefonela abantu abathathu. Wafonela uMandisa Mkhize unkosikazi kaSenzo, wafonela usisi wakhe uNokthula, wabe esefonela uChicco Twala. Kwaba nemibuzo yokuthi kungani uKheli ekhethe ukuthi afonele uChicco Twala. Bathi le phone call yakhe iyasolisa ngoba uChicco Twala uzala uLongwe. Ngokwembiko yabezindaba kuvela ukuthi kunamadoda amabili ayezobamba inkunzi kubona lo muzi, okusolakala ukuthi iwona abulala uSenzo Meyiwa. Kwenye isiqephu zale documentary kuvela ukuthi uLongwe waphunyuka ngesikhathi lamadoda ezobamba inkunzi. Abantu abaningi abakholwa lokhu ngoba bethi indaba engabazisanga omakhelwane ngalesigameko esenzeka. Ngokusho kwakhe uLongwe uthi wabaleka, uthi wayefuna ukuthola usizo kodwa kwasekulethi ngoba omakhelwane basebelele. Uthi ifoni yakhe yayingekho kuyena ngoba wayishiye endlini, ingakho engakwazanga ukuthi afonele amaphoyisa. Ngesikhathi ebuzwa futhi uLongwe ukuthi kungani izigebengu zingayithathanga ifoni yakhe, uthi zayingeke zikwazi ukuthi ziyithathe ngoba wabaleka nayo ifoni yakhe yayisephaketheni lakhe. Kule documentary uLongwe bamveza ekhuluma izinto eziningi ezehlukene, baphinde bamveze kwezinye iziqephu phikisa izinto ayekade ezishilo ngaphambilini. Wembukeli, ake sigoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.